Ubaba uthwele episode 8. Kusehlathini leminyama thu. Unhliziyo ungena nje ubuya phandle ubuke uyogxisha lo muntu ade ugaya phansi. Ulandelwa okunye kuwubaba omdala nje unentshebe ehula phansi umfishane na ufike emaqakaleni kuyena. Kumakhuluma kuyashishiza awukuzwa kahle kodwa inhliziyo mbi ukuzwa qho ukuthi kuthini. Mfana. Kuzomela simlande lo mfana owamkhize ngoba usedlale ngegeja akusiliyo wakhohlwa ugawule bheke. Yabona hayi manje ngikhathele kulokho ngithemeleza indaba yakhe. Ngizovele ngimbambe umoya straight. Okungenani uzophaphamisa lapha ekhaya. Ngikhathele lo mfana. Iyazi phela manje sengiphethe umnjengobenga ubani. Ngisaza sithi ngenzeni ngithatheni ngihlanganise nani ngenxa nje yakhe lo mfana. Ngakho ke ndoda yamadoda biza abangangawe niyomlanda. Kuthi kumbuka lokho kuyisilwanyana bese nginikini ikhanda. Kume ngezandla nangenyawo wena wabona inkomo bese gxumagxuma udideke nje wena ukuthi kwenzakalani. Emveni kwalokho bese kukhuluma ukusheshishi nje ongakuzwa kahle wena ukuthi kuthini. Bese yaphendulwa unhliziyo mbi. Kulungile. Mawusho njalo ngizozama ukwenza ngawo wonke amandla ukuthi lento niyenza ngendlela okuyiyona yona. Ngoba lo mfana okuthiwa umkhize ngizwe ngandle benye kuthiwa umehle mamba umfuna ngapha nangapha ufuna elale nentombazane yakhe. Ngifuna umtshengisa umhlahlandlela ke mina ukuthi yimi uvale yonke lento le ukuthi engalali nengane yakhe. Ngoba thina phela singonhliziyo mbi nesikhumbule. Asikaze samzwela omunye umuntu kodwa lokho akulunganga. Akusisi isithwalo lesasenzayo phela lo. Kuphinde lento kuguqe kugxumagxume bese kuphinda kuyashishisa futhi. Aniphuthumenike amadoda amafishane ngenithuma nje ngamanje ngifuna nomlanda nibuye naye phila phi. Nimthathe nje ngoyena wabona umuntu oqulekile noma ngafika emqondweni wakhe bese nenza ngazi ukuthi uyazi ukuthi uyaphepha phamese lapha kuleli hlathi. Kuthe kusenjalo wezwa nje ngesiphungephunge somoya esivunguza phandle. Yewu, kaze ubani-ke lo. Kuphinde kuguqe lento uyabona ukuthi kuyaxoxa nje ngoba kuguqa. Bese kuyagxumagxuma futhi bese kuyambuka emehlweni kuphulula le ntshebe yakhe ende kabi. Bese ethi hawu. Ufunani-ke lapha lona? Yazi bengithi nisawumlanda. Cha, niyasebenza. Awuthi siphume size ukuthi kwenzakalani phandle. Yewu. Nina bonhliziyo mbi. Nina bomthende, nina ababulala umuntu baphuza igazi lakhe. Nakhipha inhliziyo nayibuyisela ngaphakathi kunina. Ngiyasholeza kunina, ngidinga usizo lenu. Umfana wamkhize, angithi. Kusho inhliziyo mbi emveni kokuba eze le ndoda izibika ngaphandle. Maluthi ukufika ngingabikanga. Kodwa ngiselapha ngingama usizo lenu. Nginethenjana nje lokuthi hlezi nizongisiza nina amadoda amakhulu. Ngiyacela impela. Unuka igazi lo muntu omdala oswashona. Wena ngathi sebekuvalile. Uvalwe lo ombiza ngenyanga yakho futhi. Kuningi ufuneka ngikwenze kuwena. Ukuthi uyihlo ngiyamazi wayengilungele kabi. Manje ke wena ungiphoxe ngokuthi ukhethe lo mfana ukuthi umehle mamba. Kazi bomthembani buka manje unuka igazi. Lo mfana uthathe iskipa sakhe esidala lesasifuna kuwena wasifaka ngaphezulu kwekhanda lethuna likayihlo. Wehlisa imduthwane njalo ukuthi ziyofinyelela ekhanda lakho uyihlo. Lezi induthwane mayifika ekhanda lakho uyihlo zifika zimtshene ezinye izinto ngawe bese yadinwa ekudinwele ngazo zonke izinto. Ingakho kungazanga kimi ngoba wena noyihlo bese nikhetha indlela ehlukene ngenxa yazo lezi ntuthwane ayifaka emgodini. Kunepayipi enincanyana nje ehamba kulo njalo lezi ntuthwane lezi ziguguda ithambo kancane kancane seliyela ngasekupheleni. Makuphela leli thambo kukuphela komphefumulo wakho mfana. Ngakho ke kukusizile nebala usheshe ufike. Bengithi ngiyokulanda. Naba abafana. Bebethi bayokulanda ngempela. Kodwa ke ngibonge nje ukuthi ugcina ibonile indlela yayihlo mfana. Ngiyababona lapha onkosikazi. Nalezi inhlamba owayithuka unkosikazi wakho oqala. Usho khona ukuthi uyinyumba sekuze kwazala imali ebhenki. Yena engakazali inyumba ndina naye iyagqilaza leyo nto. Yonke ke leyo nto ke mfana wami isigangele umunye umhlathi manje. Ngakho ke nokugawula ubheke angathi akusasizi. Wena uthathe wadlala ngegeja akuziliwe kakhulu wakhohlwa nawe ukugawula ubheke. Ngakho ke unhliziyo mbi uzokusiza kodwa umehle mamba ngifuna wazi ukuthi ngeke kuvumele nakancane lokho engikwenza kuwena. Ngakho ke wena usuhambisa igazi lakho ngaliya kolunye uhlanga. Usufuna ukusizwa ngapha kolunye uhlanga. Zimbili kakhulu kwelezi zinto lezo oyikhethile mfana wami. Usazokuthi ukusangana kancane ekhanda. Ngiyabona isanda kubuya indodana yakho la. Uba usamukela. Isanda kubuya. Ngiyakubona konke lokho. Ngakho mfana wami kuzomela wenze izinto ngendlela oyiyona yona. Ubengakaqedi ukukhuluma unhliziyo mbi emveni kokuba umkhize esholeza. Ngiyasholeza kuwena ndoda yamadoda ngiyasholeza. Ngiyayisola kakhulu ngakho konke engakwenza kuyimanje kufanele ngiphoqelekile ukuthi ngilale nengane yami. Ngiphoqelekile mangenjalo yonke ingcebe yangishabalalelo nobona amazolo ebona ilanga. Lokho kuzokwenzekayo mfana wami. Ngoba vele into kade wayihlela leyo. Cha mfowethu namanje ngisasholeza kuwena.
Le nto nami ngangithi ngenzela izingane ukuthi zingalambi. Lo mfo wangifikela ngephupho ngathi ngiyafinyelela kulo mfula angibizele kuwona ngamthola emile phezu kwamanzi. Wangitshela ukuthi nami ngelinye lamalanga ngiyokwazi ukuma phezu kwamanzi njengoba emile nje. Uthi yena akamanga nje phezu kwamanzi kodwa usingethwe indlela akayithabatha akaze alambe empilweni yakhe. Ngakho-ke nami ngangenzela abantwana bami ungixolele Nhliziyo mfowethu. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela ungisiza ngempela. Ngiyadinga usizo lakho. Emveni kokuba ebibitheke nje bese ethi uNhliziyo mbi akamlandele kancane. Bayahamba kusehlathini lapho obonayo nje ukuthi la akuhambi umuntu khona ngoba sekuze kunesikhotha, awuboni nokubona ukuthi sekuke kwahamba umuntu lapha ngaphambilini. Wena obonayo nje uyabona ukuthi le ndawo le indawo esabekayo okuyiwa kuyona. Ngilandele mfana, ungami, usheshe. Sile mzuzu emithathu kuphela ukuba sifinyelele lapho esiya khona. Ngakho kuzomela siphamise inyawo. Yebo baba. Ungangibizi ngobaba. Ngibiza ngoNhliziyo. Yebo Nhliziyo. Nakho asambeni. Bathe befika kule ndawo le sebenesikhashanyana nje behamba. Bafica amakhanda abantu abadala asebashona. Uthe esondela nganeno usathuswa yilokho umkhizi ukuthi ubone ikhanda lomuntu omdala nje asashona. Baphathaleni usebona iskipa sikayihlo ayesithanda ngendlela eyisimanga. Hayibo. Hayibo. Iskipa sababa phela. Iskipa sikababa lesingasazi. Akusese iskipa sikayihlo wena. Uyihlo lo. Kodwa ngikulethe kuwe. Ngizokwenzani? Useyatatazela ungabona ungafunga ukuthi uchatha uhlanya wena. Ngizokwenzani la baba? Zibuko mfana wami. Hayibo. Izwi kababa lelo. Ukwenza kanjani lokho? Nhliziyo khuluma nami. Zibuko ngibuke wena. Ngakwethu Zibuko ngeke ngenxa ukuthi nganginethenjana nje lokuthi uyoba yizibuko lami kodwa ungaphela. Mina ngisaphila. Ngiphila ngaphandle angifakwanga ekhaya. Ngesenzo wasenza mfana. Walandela olunye uhlanga nathi siko olunye uhlanga kulungeleke. Mhlambe nawe inyathuko wayihlela le kodwa ngifuna wazi ukuthi ngiyisisendawo. Sengibonile impumelelo yakho mfana wami. Umphambili wakho usuphenduka inyoka vele ngoba vele usumkhaphelile nalomlisa ngombelo omunye. Mawubuyela kuyena uyobe usuyolapha lokho. Ngakho-ke kuzomela uyenze lento akakutshene yona ukuthi uyenze. Mangingenjalo ikusasa lonke liyoshabalala wena wabona amazolo ebona ilanga. Ufune ulale nentodakazi. Ufune ulale nomzukulu. Mfana wami. Kodwa baba uyazi ukuthi akulula nje obusho. Uyazi baba ukuthi ngiyayithanda into nami ngiyakuthanda. Angifuni uhambe lenyathuko oyihambayo. Kunzima ukusiza ngoba usuku olunye uhlanga ngicotshwa wasondela nganeno ngabe khona angivayela amehlo. Manje ke yonke into engathi ngiyayenza wena mhlambe nawo uzoyikhaphela. Uhlupho osihliwe nje ukuthi ubani. Wena ungumfana kaMkhize. Engifisa ukwazi ukuthi ufuna uyenze lento. Ngokuphazima kweso uyakuzwa ngoba la. Manje baba ngenze njani? Yenza lento eyitshena yona mfana. Uyakulokhu ngibuza imibuzo engicefezele ngoba vele wakhetha inyathuko mina ngathabatha inyathuko. Ngithi wena uhambele indlela zakho. Yenza ngendlela yakho mfana. Kuzomela lento uyenze kusasa lokho kusayo. Kulungile ngizozama. Mina-ke khotha la lento izonginika isibindi ukuthi yonke into oyenzayo ibe impumelelo. Ngiyabonga kakhulu baba. Kuzomela ngibuyele emuva. Kulungile. Sokuthatha ngezusi sikubeke emfuleni oseduze nasekhaya le kaManzawayo. Ngakho-ke yonke lento engiyifunayo kuwena mfana engathi bungayenza kuphazima kwesa. Ngiyakuthanda Zibuko mfana wami. Ungakukhohlwa lokho. Ngifuna noma ngabe usuyayithatha lento le okufuna uyithathe ngoba bakududa bathi uyaphila ngayo. Uyithathe wazi ukuthi inobungozi. Akuphumeki mfana wami kule nto lesoyiqalile. Ngeimpilo osungena kuyona ngakho-ke hamba olole inkembe zakho ukuze ukwazi ukunqoba mfana wami. Kunzima emhlabeni. Injalo-ke impilo. Wena thatha lento le ifake ekhaya. Ngakho-ke ngikufisela inhlanhla mfana wami. Emveni kamayihlo bese ethatha isinqumo sokuthi akathabathe inyathuko ebheke emuva ekhaya lapha asuka khona. Ngenhloso yokuyofisa ukuqala lento afisa ukuyenza. Kuthe kusenjalo wezwa ngazuthi imizwa yamshiya yonke. Waduma izulu ngaso leso sikhathi. Akangaqondanga nje ukuthi kwenzakalani. Kwaba ngazuthi ulahlelwa umqondo. Uthe ephaphama ubeseke kaManzawayo emfuleni omkhulu wangakubo. Wadideka phela nje ukuthi kazi kwenzakalani futhi kazi iyozala nkomoni lenyathuko aseyithabatha ngoba kunzima konke manje. Oh kazi ngangisuke yini ngithatha lento le. Ngoba manje ngisazi nokuthi ngenze njani manje. Ngiyayisola kakhulu. Ungixolele Zothane mntanami. Lento ufuna ngiyenze namhlanje. Emveni kwalokho ubese kuphukwela ngasekhaya kubo. Okungathathanga nesikhathi esingakanani ukuze finyelele khona. Uthe efika igcebe ethe hwe ufice nje ingane yakhe entombazane eyodwa. Hayibo. Zothane wapho nyoka. Nodadewenu abancane ubhuti nje usamukela. Bahambile baka. Hayibo kungayiwaphi mina ngingatshenwanga ukuthi ufuna ekhaya nje. Bazobuya nemacabanga.
bathe bazobuya ntambama kakhulu baba. Ya. Oh, Wezwithani, uyakhumbula ngesipho engathi ngifuna ukupha sona? Hawu baba, yazi sengaze ngakhohlwa. Asihambeni siye siyosilanda mntanami. Yebo baba, anginankinga.